Cha bangani bami mina ngiyayizwa nje impela lento enishoyo kodwa hayi ningixolele mina. Indoda nje enganamali ifana nje same WhatsApp group nendoda engavukelwa. Iyafana nje leyo nto. Nobaba kaJesu naye khona nje la dlala ngathi khona. Kwakufanele nje mekuthiwa indoda uwoletha unamali naye lokhuzana ingavuki. Ngaba oyikho indoda engasebenzi. Ngaba yikho indoda enganamali. Kuba kuthiwa nje hayi mungaholi alivuki. Muhola kancane livuka kancane. Muhola kancane nalo alivuka isikhathi esithi. Ngaba yasebenza amadoda ngaba yikho indoda engasona isigwili. Inkinga ithina abantu besifazane. Usithi hayi independence 50-50. Hayi mina ngina 50-50 nje indoda yondla. Funa indoda njengodla. Mingondla ihambe. Ngizondleke. Cela ukuthi mengizondla ngibe singile. Indoda nje ifanele iyondle nje. Ngiyavumelana nje nawe mina umuthi wena Gatsheni abathenge. Indoda nje ithenga ama perfume ithenga lezi zinto nje khona izinto nje nawe kwazi ukuyithengela kodwa ezimnandi mayithengwe indoda ezinhle mayithengwe indoda. Maye muzohamba uhlupheka nje mina nje shem umakhelwane nje onendoda ozonana usawuda ngiminanele. Kodwa umakhelwane othi usingile ngingamthekela ngisho igross. Uyithina nje sona amadoda. Amadoda oniwa yithina nje equal right. We Jehova ongcwele ngeke mina amanekiyeko. Akufanele nje uNkulunkulu enze sure nje ukuthi indoda engaholi nala livuki. Ngaba yikho indoda engasebenzi eSouth Africa. Ngabasebenza ngisho eChina ngisho emkhumbini. Abekhona ngisho abamba isnow. Benzela ukuthi bakwazi ukuthi bahole babe nemali ukuze nabo babe nabafazi. Manje thina le genge yamanje siyafunda nokuyilobola. Hey futhi bona basebenza ka Transnet awuthi ngithula. Hey ayikho igenge eyilobola njengegenge esebenza ka Transnet. Kuyasho ukuthi kwakufanele kube umsebenzi wamadoda.